Thola sitha sami angidlali nezingane encane. Thola sitha sami angidlali nezingane encane. Thola sitha sami angidlali nabo tangalani. Thola sitha sami angidlali nabo tangalani. Hayi wena piti piti bota. Hayi my party lengize no no. Piti piti bota. My party lengize no no. Piti piti bota. Hayi my party lengize no no. Piti piti bota. Hayi my party lengize no no. Dala bangizingela noma bethi angisekho ningi nabodakalami. Udala bengangena izitha wemi piti piti mama sokivala kubalekeni. Uzoza bekhuluma bethi uChris ufikile. Angithathe intombi omjuda waza mama ngikabuleni. Uma sangena mina igrade isukume musuqhamazela irap udingwinyelele. Masafike zami inkundla ivuka mhleli kaSlam lesistress sami sophalasa fika intoni encane iphethe igobe izomangaza ngaphambulela amavesi nawathekile izingcolisa amaheza. Thola sitha sami angidlali nezingane encane. Thola sitha sami angidlali nezingane encane. Thola sitha sami angidlali nabo tangalani. Thola sitha sami angidlali nabo tangalani. Hayi wena piti piti bota. Hayi my party lengize no no. Piti piti bota. Yeah yeah my party lengize no no. Piti piti bota. Hayi my party lengize no no. Piti piti bota. Hayi my party lengize no no. Hey yo, please do take a seat. Musungenzela ngobusuku ngathukazele babini. Relax, ngiba memnyama ngangiphuthunye bonke abakelekele baqala emhlabathini. Ngoba ikhodlisa nihlomile ihlala ikobene ifihlila induku emqubeni. Dude kudala ngekudala yoki yobhongela emsonini. People case cause play kaSlam usenzi Benjamin nabo 17 lapho mphethe ipiyi pathithi izifele empini kanti ningiphika nabo beginning. Asike isikhathi sabo tangalani. Kandlela liyo khanya kuseni semini ntambama ithunya hlotshiswa ngembali sasibhatshe mafuthi nekonakela umuthi phamba inyanga koko kungancane njenge-super soya. Piti piti my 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 piti piti. Thola sitha sami angidlali nezingane encane. Thola sitha sami angidlali nezingane encane. Thola sitha sami my party lengize no no.